Kubingelele ngiphinde ngamukela mbukeli kusimanzana sekulethela zona-ke indaba efika ngaso-ke isikhathi sekuvele ukuthi-ke uKhuzani-ke indlamlenze ngathi-ke ibiwathenga laphana-ke ama-viewers kubona-ke u-YouTube. So khumbula ukuthi-ke uKhuzani-ke ube nama-viewers-ke amaningi kodwa akakwazanga-ke ukuthi aze afinyelele laphana-ke kuwona-ke unombolo 1 kuyingoma-ke laphana-ke ezithrendayo kuwona-ke u-YouTube. Kodwa-ke yena-ke uMthandeni usekwazile-ke ukuthi afinyelele kuwona-ke laphana-ke unombolo 1 kodwa-ke enama-viewers-ke wona-ke amancane. Mbukeli ngabe kuthini-ke okwakho ukuphawula mayelana nalo-ke udaba lwakhe laphana-ke uKhuzani ukuthi engakwazanga ukufinyelela kunombolo 1 kodwa-ke enama-viewers-ke wona-ke amaningi. Sanibonani wengane zakuthi nantu udaba olusey'thebeni. Lezi iy'nkunzi ey'mbili zomculo wakithi kaMaskandi. Yabona ukuze lolu daba luphatheke ngendlela okuyiyona kumele sisebenzise i-inthanethi ngoba i-inthanethi ayicheme namuntu. Ibeka udaba njengoba lunjalo izinqa zivele obani. Ngihambile ngaku Spotify ngiyobheka ukuthi kulezi iy'nkunzi zethu ey'mbili esiy'thandayo ukuthi ngabe yiphi kulezi iy'nkunzi ey'mbili elalelwa kakhulu kunenye. Ngathola ukuthi ibalo zimi kanje. uMthandeni SK umfo kaManqele abalaleli bakhe benyanga balinganiselwa ku-885,214. Leyo yini ama-monthly listeners. Sibuye size kuKhuzani umfo kaMpungose. Abalaleli bakhe benyanga ku-Spotify bawu-387,725. Okuchaza ukuthi umfo kaMpungose abalandeli bakhe bangaphansi kunabalaleli bakaManqele. Okusho ukuthi umfo kaMpungose umculo wakhe ngendlela olalelwa ngayo kuSpotify ungakuphinda kabili ukuze ukunikeze inamba yabalaleli bomculo bukaMthandeni kuSpotify. Uzofaka nemfakakahlane ngaphezulu. Umbuzo enginawo ukuthi kodwa kuza kanjani-ke ukuthi makukhona imincintiswano kuvotwa bese inamba lezi esiyibona kulezi inkundla engizoyibala. Sine YouTube Music, sibe ne Spotify, sibe nama iTunes. Inamba etholakala kulama platform zisho okunye kuney'namba esiy'tholayo makade kuvotwa. Kodwa ngalokho engikushoyo angizami ukususa udweshu okanye ukuphehla udweshu. Ukuthi nje ngithathe lolu daba lolu ngalifakela amehlo, ngalifakela iy'buko ngathi ake ngijule kilo, ngidle amathambo engqondo. Ngoba lokhu siyakhuluma ukuthi iyiphi inkunzi la, kodwa zikhona indlela zokubheka okuyizona zona. Ngoba i-CEO eSpotify uDaniel Ek ngeke bekwazi umgwazela, ngisho kuthiwa bayathanda uma uthi kune-envelope brown ehambayo. Ngeke bekwazi umgwazela ngoba abamazi. Yabona? Lokho esikubona kubhalwe i-internet kuyikhona khona ngoba even kwanazo lezi iy'nkunzi ey'mbili lezi ey'qhathiwe la, naye uDaniel akazazi wakuzazi nanokuthi zobani. Ngaleyo ndlela
asikho isidingo lokusikhuluma uliwa senzeni. Nansi iplatform eshoyo ekhuluma into okuyiyona yonto cha. Inkuzi mayiqhathiwe imphumela ima kanje. Angibonge wengane zakwethu. Benje nami angisike elijikayo ngalezi inkunzi ezimbili zomculo wakithi kaMaskandi. Umagwazi isibongo ngizolokhu nje nginithi fahla ngoba ngokuzayo ngizobheka laphana kulokhuzana ku-YouTube Music. Ebese ngivala ngani ngeSpotify. Engiqonda ukusho ukuthi ebese ngivala ngani ngama-iTunes ngoba iSpotify sengiqedile ngaso. Ilapho-ke esobona kahle ukuthi ibalo kahle kahle zithini ngoba kule nto lena yama-CD, ama-compact disc. Njengamanje asasebenzi. Ngicabanga ukuthi niyabona ukuthi iy'moto manje ayisenasho indawo ukufaka leyo CD leyo. Indaba ukuthi umuntu udayisa ama-copies amangaki ayisebenzi njengamanje. Sesisebenza ngendlela yonke into sisenza digital. Ongangokuthi nendlela yokuvotwa engathi zoba manje beyishintshwe ngoba isystem esebenzayo hayi inawo ucopho. Ngiyayibona inocopho ndawo nathile. Ngiyabonga.